Iliphi itemu lamaskandi nokuthi uyalithanda, ulithanda kakhulu? Yabona iqhawe lami mfethu, yabona igqoka amase lithi ngangifuna ukuba nje mase ngimdala. Ngiphila impilo yami, mangibuka imoto zami, buka inkomo zami. Cela ukubuza ukuthi iliphi iqhawe lakho lapha kumaskandi? Cha, mina iqhawe lami uMthandeni mfo waManqele. SK. SK. Angiphi itemu lakho olithanda kakhulu? Hayi, yabona mase ethi Iya. Cela ungipha mfethu itemu lamaskandi olithanda kakhulu. Itemu lamaskandi ngithanda kakhulu. Asambe mzali. Ngicela ungipha itemu lamaskandi olithandayo. Hey mfethu, ngoba ngichebe bandaba nje, ngizoloku ngibambe kwelakudala ngithi nje yizwi mngani. Mhlawumbe ungathi liphi iqhawe lakho lapha kumaskandi? Akumaskandi mina ngicheme nemandaba mfowethu, ukhusane mfo waMpungose. Akhuphuke ngetemu lakho olithandayo. Angithanda nje manje yaqonda nje. Yaqonda nje. Umlando lo. Mhlawumbe ungathi liphi iqhawe lakho lapha kumaskandi? UJiva Zimnike mfo wami, sofundisa ngafundile. Hawu, cela ungiphi itemu nje olithandayo kumaskandi noma yiliphi? Ngiyazi ukuthi uJava uyinkabe ebambeka ngophondo nengadumile ngaleyo ndlela, kodwa lithi ngimshaye na mshaye kade ngikhuza mshaye. Kubuka lapho lezo. Mhlawumbe ungathi liphi iqhawe lakho lapha kumaskandi? Iqhawe lami mina lapha umuntu ongamkhulu kakhulu okuwunjabulo. Yabona nje ngaleli temu lakhe eduze baba. Eduze manje. Eduze manje. Lapha kumaskandi ungathi liphi iqhawe lakho? Mthandeni. Mthandeni SK. USK. Cela ungipha mfethu amatemu akhe noma elilodwa olithandayo. Mayisezothola galo. Ikepisi le. Mhlawumbe ungathi liphi iqhawe lakho kumaskandi? Umlobalaba kabiyami, umlobalaba kabiyami. Akhuphuke ngetemu lakhe nje olithandayo. Sila namhlanje kushilo nje mfowethu. Ah mfowethu. Ah ngabe ngiyadlala mfowethu. Ayiyona lelo mfowethu leli lika likamfowalanga sithathe la.